Mfana wami, sezwa ukhuluma emsakazweni ngesehlo esakwehlela, ukushiywa yiwo wonke umndeni wakho. Owokugcina kwaba umama wakho. Sithi dudu khehla lakho, akusiba wedwa okulesimo, sibaningi. Nami inqwaba amathuna agcwele laphaya ekhaya. Akhuluma uJada oKhozini FM, awungakabuzwa ubuhlungu bokufelwa, awukakezwa lutho wesisinokuti. Wakhuluma uJada, izwe lonke lilalele, mawungakabuzwa ubuhlungu bokufelwa, awukawezwa lutho webaba nomama. Amathuna agcwele la ekhaya, yesaba nokwabala Nkosi, nama ngazi ngisime kanjani, wena unamandla wenkosi. Amathuna agcwele la ekhaya ayangimangaza, wena unamandla, amangazi Nkosi yami, shwele baba, amangazi ngisinde kanjani kulababulali, hayibo wena unamandla. Kwaqale kwahamba ubaba nomama, kwalandela awunama, ngazi ngisinde kanjani, phele baba, kwaqale kwahamba ubaba nomama, kwalandela baba, awunama ngazi ngisinde kanjani, awushele baba, bangabe umuntu owenze lokhu, awusiyambongela baba, bangabe intando yakho, awushele baba, bangabe umuntu owenze lokhu, Nkosi yami, uthi sisale sodwa kwethu, Nkosi yami, sekulungile baba, okulungile Nkosi yami, wazalele emhlabathini umamjali, sasala sabathathu kubantu abayi-12, bosasala sabathathu, uGiyani noCelimpilo, bosasala sabathathu. Awusekulungile Nkosi yami, okulungile Nkosi yami, hayi sekulungile Nkosi yami, hayi sekulungile Nkosi yami, sekulungile baba, oh sekulungile Nkosi yami, kulungile. Sekulungile Nkosi yami, awusekulungile baba, awasho uSifiso Ncane wathi mangabe intando.